ngiyayicengela lapha kungani wami ukuthi ngicela ukagibeli ngalokuba uthi hamba ephambili azi ukuthi akakusaphoti yokwenza engasaphoti bazalwane sibonga kakhulu uNkulunkulu ngokuba phakathi kwenu sivuselelekile ngendlela emangalisayo. Kumnandi mangabe sihlangana abantwana begxuma. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baphakathi kwenu, iqhubeke nje nomthando uNkulunkulu kuthiwa ngizosho-ke umkhosi wethu umhlangano wethu ngomhlaka 6 qala khona ngolwesihlanu bese kuthi ngesonto mhlaka 8 kuyobe sekuyinkonzo yomabhaptizo. Kodwa-ke phakathi neviki lethu thina sihlangana mhlaka 6 namhlaka 7 usuku lonke nje sobe kube kuyithina. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu njengoba seshilo umphathi ohlelo. Siyacela ukuthi abantu nothando nokuza beriphothe kuye yena uzodlulisela abakhoza ubakhoza uzohlela ukuthi ubani amdelegate ukuthi uyena uzosihambisela amagama. Mhlawumbe uzothumela yena umphathi ohlelo noma athumele ungamkhanyile kodwa ubakhoza ngoba usekhalile yena ngokuthi sekukhona ukukhula. Kuze kungenzeki iphutha sitshela lo osemusha sele babukhoza ebesekhetha lowo ozowenza umsebenzi. Sonke-ke phela siyiminwe siyumzimba angithi. Umcicane awukwazi ukuthi tshela isithupha angithi. Uma babukhoza ethi tshela ucicane babukhoza tshela ucicane kumele awenze angithi niyayibona leyo. So kulaba abazalwane abala ngicela ukuthi sikhululeke ungabe ukuthi ngingubani mina ngoba senzele umusa sonke ngokufana akekho oyisebenzele indaba yomsakazo. So ngiyacela ukuthi sitshela nosisi ophambili yena seyodlulisa ngendlela efanele ngokhoza enze ngendlela efanele. So ngiyojabula kakhulu phinde ngibone ningikhumbuze mase ngile bazalwane ngingondisukisi yonke indawo. So ungidonse ukuthi ngangikhona lutho ngoba sengiyakhumbula-ke. Ngiyojabula kakhulu ukunibona. Ngicela ukudlula lapha phakathi kuhlelo. Ngijabulile kakhulu ukubona uSunday School intombazane ibingekho. Kusho ukuthi sikhulisa abashumayeli nabafundisi kule branch. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Shuthi abakhokheli ngaphandle kwesonto ubengekho nje uSunday School ubengekho nje bekwabafana bodwa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngijabulile kakhulu ukubabona. Ngijabulile nomculo wabo ngorekhodile ngizofika ngikhombisa abanye ngale 19 years. Mase ngiphume endleleni ngiyobe sengibakhombisa ngithi lona-ke lo ngasenzi kahle. Ngiyabona ukuthi kubuhlungu sengikukhomba ucingweni yilo ungenzi kahle. Ngiyacela-ke sibambe lapho uJesu Kristu inkosi.